ngonyaka ozayo kuzoba ama universities onke aseNingizimu Afrika ngoba uzokhumbula ukuthi ngike ngamenywa eCape Town ima universities eCape Town ukuhlanganisa izitudents eCape Town zonke zangibiza ukuthi umongameli wamabhinqa lapho engazangasho khona ngathi mina cha siyabuya lapha sifuna ungene iTLB i-level lapha kuyiTable Mountain namascavator ukuthi akwazi ukuthi kwakhiwe isigodi sesine eCape Town. Ngikhuluma njengomuntu wakwaZulu njengomuntu oyibhinqa futhi owazi ukuthi kupho okusifanele. Lokho kukhombisa ngokusobala ukuthi ukhona umehluko owenzakalayo. Ikhona intshisekelo nenqubekela phambili eyenzakalayo. Futhi ukhona i-influence. We are the only nation, being a nation where we can be easily prohibit drugs, teenage pregnancy, women abuse.